Yiphi yona le kaNcube gogo? Kambe abantu bangazofuya izinto endlini yami lapha. Isifukuhuluma. Akuthethe izigqoko laba ole. Izambe yakho le ye. Sesifuku kuba. Suka lapho ngayibikida. Ayikandiyeke manje, damn it. Ayona izimukile le. Angaze mfuye inja lapha mina. Ngabe yadliwa mawoledi bese yayipheka nje. Ngithena angaze mfuye inja lapha. Kama sukhalela. Manje sukhalela mawoledi. Angaze mfuye inja lapha mina. Manje uyakhalisa khonokho. Khathesi kuyini lapha othise lapha manje? Ngithi mbani othise iyadi yami lapha? Angikwazi. Akumbize abuye lapha. Angikwazi. Uncubo uyadelela sibili. Ugogo uyalibiza la. Kayichisile la. Eh. Gogo la. Mawoledi nampa la. Hotel ithise lapha manje. Kathini mhlalo khandela likhona kumele sikline lapha Ngathi lilalela lapha makhumalo. Ngathi liklinye lapha. Lingathisi kathathe lithise into zami lapha. Langilanda ndilele lathi ngitshona ndilele. Mama mawoledi sokumele benzeni kanti? Njalo sibona inyoka lapha gogo sesiyitshisa thina ngoba ingene lapha emlindini. Ugogo Yena mama mntwana. Inyoka yakhona ngakabani? Inyoka yakhona hey, ngithi inyoka yakhona ikutshele yathi ngeyami. Uyibone ngayo. Ithe ngeyami inyoka yakhona. Ngale yike siyitshisileyo thina. Angifuyanga nyoka mina. Amaye gogo lizondelani ngenyoka elingayifuyanga. Selithise into zami lapha bloody bastard. Yiziphi gogo akula nto esihlale lazo lapha phandle kwenyoka. Manje Ubo- ubona lase into ulutho yonke lapha. lalela mntana mntana. Ah. Into yonke liyithola lapha kuleli gumbi. Ihlala lapha. Ah. Gogo Mama, le nyoka mawoledi ngeyenu. Inyoka manje ngakaba. Ubani inyoka yakhona ithe ngeyami inyoka yakhona. Kanti ngizwisile. Ngithi ikhulumile inyathi ngeyami inyoka yakhona. Hayi. Ngathi ngomntwana lo ekwelale ekhala. Makule nyoka lapha. Ekhale khala. Ah. Ekhale khala ngimntwana. Uyakhala ebusuku. Unkosikazi wethu uzalitshela ukuthi umntwana uyakhala. Hayi mani ngibeke la kungidelela lapha. Sase singasakwazi phathi. Khathesi ngizothisa umuzi wami lapha imali yami yerenti ngapha. Mani kubani sithe sizabhadala. Hayi mawoledi anti yona wathi bekline. Kanti manje ma Hayi mani bekline. la thula mani ngeke ungene indaba ezingasozakho. Kanti manje ma bebona inyoka mawoledi kulicala yini? Uzayibhadala irenti yakhona. Kanti renti ingena Yini wena? ngaphi ukuklina la? Kanti wena wayusutshinga kakhulu uzokhuluma ngenyoka imali mawoledi. khathesi. Umntwana ubegula ngenxa yokuthi ugulela kokuthi Lalela ulale lapha. ekhala ebusuku. Hayi thula. Besiye kumpostori leyo bethe vele singayibona inyoka nalesiyibulala. Yikho Sengingenisa siyibulele. abantu becheche emzini wami lapha. Asibangenisanga gogo basele church kodwa sithethe lokho abasele Mawoledi khona. layazi ukuthanda ukukhuluma. Umntwana ulale khala. Angithi wena wathi bekline. Inyoka selithinga. Ngithe hayi. Kanti mawoledi Ngithi hayi ngithi hayi. kanti akumelanga bekline yini? Angithi wena wathi bekline. Ngithi hayi ngithi hayi. Akungeni icheche lapha. Abangenisanga nje. Mawoledi kanti asikhuluma ngokuklina yini? Ngithe akungeni isonto emzini wami uyangizwa? Ah, uyangizwa ukuthi ngithini? Mawu manje ufuna ukungitshaya mawoledi. Akungeni isonto emzini wami lapha mntwana. Hayi, uzwakele, Gogo. Kuqede fani wami. Lapha Hayi vele sizwile gogo. Kumele lidinge enye indlu la. Hayi lapha siyadinga enye indlu lapha. Hayi. Eh. Uthi kunjani? Hayi besi hayi gogo. Besithi lapha ku right lapha ukuthi sihlale. Ukuthi ungangivota fani wami. Ah, mawoledi yawe yazi ukuthi ukuthanda ukulwa uyakuthanda. Mina ngakulayitsha sibili. Asambe phela endlini. Yaxolisa. Lapha vele mawoledi sokumele sithele idizili la. Izolo lapha bengilungisa indaba zenu lapha kukakalizana emnyango lapha. Khathesi lithisa umuzi wami. Siyaxolisa. Yala uduba ngolaka mawoledi. Ngikutshela Nani lukulokhu lithisa inyoka zikagogo. Ayi ugogo selolaka la. Alithali ibulale.